uhlezi ephakamisa noma isimo sinjani. Ngicela ubekele laba. Ngiyaxolisa abazalwane izwi alisele. Ngihlubele nje lodwa bese ngifakela lona ngaphakathi. Angizuba mude bazalwane. Bathi ngibuka ukuthi uNkulunkulu sekeqedile makethi overflow. Because yiyo imessage ibisenhlizweni yami. While esaqhubeka esenza uNkulunkulu makebuza lo mbuzo ukuthi where are you? And he found Adam in the bush. And he found Samuel on bed. Uthi uNkulunkulu makembiza uSamuel emmemeza lokhu okwenza thina abazalwane singabi nalo udlebe nokungayazi ivoice esimemezayo. Sigijima siyosabela komunye umuntu kanti asibizwa uthi